Sengiphinde ngabuya ke babukeli khona ke la ku Big Space nginiphatheleke zona nje indaba ke ezithinta zebhola la khona ke la eMzansi hlala nami ngikuzele nazo. Khona ke lambukeli indaba enginiphathele yona indaba ke ethinta uKaizer Junior. Khona ke nje into uKaizer Junior ayishilo ke lapha ethinta ke iKaizer Chiefs andike mangaze abantu abaningi. uKaizer Junior ke uveza ukuthi igoli yabo eziKaizer Chiefs kuyona ke lesizini ukuthi ke benze kahle beyodlala ke lapha iCAF Champions League ngesizini ezayo. iCAF Champions League not even iCAF Confederation Cup kodwa iCAF Champions League. Awuthi ngodlaleleke mbukela iclip uyizweleke ijournalist ka SABC Sports iliconfirma udaba lakhe uKaizer Junior. Where to from here in terms of the mandate for 13 remaining games, which is only just the Betway Premiership now. The sporting director says it's a non-negotiable, it's Champions League. And what I'm getting here is that it's a two-horse race in the championship. The Champions League, just to clear. So injalo ke mbukeli ngiyathemba ukuthi ke uyizwele impela ke abantu ke bayacomplaina ke lapha ku social media ngayo ke le ndaba basho khona ukuthi ke iKaizer Chiefs joke basho khona ukuthi ke nje uKaizer Junior uyaphupha and ikakana clue ngebhola ayazi lento akayenzayo. Abantu ke lokhu bakusho ngenxa yayo lento ayishilo ukuthi ke igoli yabo ukuthi ke beyodlala lapha iCAF Champions League. Impela ku Junior ke impela uyamangaza ngenxa ukuthi ke phela Kaizer Chiefs ayenzi kahle especially kwi second half yayo ke season ibiyenza kahle ke lapha kwi first half kodwa masibhekisisa njengamanje badonsa kanzima and kubukeka impela ke behlehla ke nalapha kwi log and ke uJunior uthi ke yena igoli yabo ukuthi beyodlala iCAF Champions League ihasazi ke babukeli kodwa ke impela ke lento ayishilo iyadida akasound njengomuntu orealistic. Maybe if bekuyiCAF Confederation nami bengamvumela ngisho ukuthi maybe kodwa iCAF Champions League because Sundowns na iPirates amathima alwayo njengamanje siwabona impela abanga lapha ileague lamanye adonsa kanzima ehla enyuka so nje into ke show Junior imangazeka abantu abaningi na ungakhomenta kungitshela ukuthi ucabangani ngayo ke lento eshow yena uKaizer Junior ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.